Welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu sithi Diaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo ngiphathele yona. Ngiyophelele unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina nikathi ngiyaya. Ngolomzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one. Aw nangu ucameraman 8 uthi nje short left. Uthi nje short left. No bafethu silana kunjena liguqubele kodwa ke akusinankinga ngisho sola liguqubele ngisho sola kumnyama ngisho sola kubomvu ngisho sola liyana. Hayi base sibiziwe nje Sofika. Gabi. Sofia wasesibiziwe. Uyathanda. Hayi sizotheleka. Wasesibiziwe nje hayi sikhona. Sifuna ukuzwa ukuthi ubani lokukhalwa ngaye. Kuthiwa nje emhlabeni uphila ngathi useSwatini. Khanga phala ngayo. Ndoda ubamba umnandi. No. Ayikho inkinga mfethu njenge out ungaba nentombi ezo2 ngaba nentombi ezo3 but kumele zazane wenze into right yabona azi ukuthi okay lona mongekho kulo lo mongekho kulo hayi ukuthi manje wena uyishaka ubugebengu lento uyishaka ngomgunya uthi usejimini ungekho ejimini ngomunye usendlulele ubheke phezulu hayi yenza ngendlela right lento yabo asisho ukuthini bafethu sinokuza ubolo bekhala abanye ethi hayi nina nazo into bezothi inini ayiniyapeta nina lama surprise wenu la no mfethu thina sibiziwe la intombi yakho asisuka nje endlini sathi sobheka wena nanokuthi uvusi thina ngoba sila no Bafu no Chris no Eric sisetohoyini ngoba sila njengoba nawe uye uzoyilantshini bese uyasibuka ngento ukuphi usebenzini uyangibamba angeke ngizachaza kakhulu kodwa nje kubalekile ukuthi sisemsebenzini hayi njalo bathi hita popa hita umelela fika failure is not an option my brother njalo siyaphusha moving forward hawo Nkosi yami bathi kwenze njani You might be shocked, but check. I would have been wasting money all year until I started making real profit, like my friend Jameson, a genius trader who built an AI-based software that predicts forex market moves. I asked Jameson to let me try this software since I needed money urgently. Unexpectedly, I started earning constant profits. So guys, let me show you in action. I'm trading Euro USD right now. Since the software shows down, I'm selecting down with $50. Exclusively for my subscribers, I asked Jameson to share his software absolutely for free. Follow this 3 simple steps. Click the link in the description to join Jameson's Telegram channel. Tap start, send a message, and follow Jameson's instructions to get the software. Don't waste this chance. And guys, Jameson only shared this software in his Telegram channel, nowhere else. And if you don't have a Telegram channel, now is your time. So follow the link and message Jameson and get your free software while it's still available. awu sasababili California no long top sengibandika amagama nje bengakafiki la lomunye uCalifornia no long top hawu Nkosi yami inhlanhla lomjini sengifuna ukubona nje imngakanani namsekujayela lokho akosibone i-height yakhe cela nisondeze sisibami ngenani egumbini F egumbini M ninjani rise nawo busikhona sidingi siyabonga ukuthi nisibhalele siDiaza TV igama lami nguVusi Manqele lo noMusa Manqele lo shutha uChris lo zamlayo lapha no driver wethu Eric leyo zama yambona ngithi sawona sisonjani hawu Nkosi yami wazi wamude hayi ngimngakana nje mina kwemocabanga
ngimfishane ne ngeke ngilunge ngalunga ngilunge Oh nesihla sasigibela so malini madoda igama ubani siswami Sanele ubuya kuphi Emzimhlophe umZulu ne Emzimhlophe nje kuphi seThekwini kuseSoweto bazafakwa icabangise uveje Emzimhlophe wena bonke ingaphena kanini awayikuseSoweto Soweto ukhulela eSoweto oh okay umntana la eSoweto oh yeah okay igama ubani siswami Uzanele okay Uzanele buya kuphi Ngiphuma eSoweto Emzimhlophe wow madoda buya le Emzimhlophe nonke nenzani ngathi Emzimhlophe nizoshayela emgwaqweni nini namhlanje ahlangana emoya anikaze nixabana nishayane nixabana ngiyaqala ubona namhlanje umuntu ongaqala ukunibona nje ulo ezengaye hleze nibona every day ubona lo okay ngicela ubuza ke bafethu ubani umuntu othole yonke lento le ubambile ukuthi like okay ubani igama lamjida vele Uxolani ubani obamba ukuthi uXolani uyafeba yimi no bambile okay lo akunake shithi Xolani uyabhayiza ngiyaqala ukuthi manje abanye ababili hlezi kubambona no angisho ukuthi phela ukuthi uyabhayiza ukuthi ngiyamncoma ukuthi lento ebekumele ayenze angisho kanjalo sengiyasho nje nami yeah so tshela mina my sister uXolani lona uhlangana kuphi naye and how long uthandana naye and yini lo wayethanda phethe ngayo lo mjida Okay mina noXolani sahlangana khona eSoweto Emzimhlophe sesina 1 year manje sithandana yeah unothando umuntu okind and supportive kind unothando supportive ngokufakazela lokho ukind unothando supportive yebo ngakufakazela uzona uhlangana kuphi naye and how long usana naye sahlangana emall naye sina 3 months isijola sithandana naye emall kuphi Maponya Maponya mall lapha Orlando benisebenzisa Maponya yeah okay wena uthohlana kuphi naye mina sihlangane nje lokushini yeah and how long usana naye 1 year and how long usana naye 3 months okay so uthi wena uXolani nawe umbambile ukuthi uyafeba ubambe same girl and then ubani ofonele okhuluma nomunye eqala ofonele omunye ukuthi awu ekuse uhlanganisana noXolani uya wena yini kade usayilindile kuye lesama ubona ukuthi uXolani uyakufebela wambuza yini ukuthi hawu uXolani ngambuza waphika umbuza ngogela lo waphika ugela uzange umbuza yena wabuza kwani phela awumbuza so wena mawubambe fonini and then uXolani wambuza yini yeah ngiye ngambuza and then waphika ukuthi uJolani uSanele waphika wathakamazi wena wambuza yini ngazama ukumfonela but then ifoni yakhe ayizange yangena so sihlangana kanjani phela ufike kanjani la so ngababhaca abazange bangibona ukuthi ngiyabalandela le mola ayishoyo yena iMaponya mall yabathanda ukuhlangana kuyo ngabhaca ama-chats uXolani akhuluma naye amtshela ukuthi mahlangana eMaponya kwasho kwacima ngathi okay nami ithi ngibalandele nangempela ngingababona baku-date ngasho ukuthi isithombe ngambonisa uXolani ukuthi okay njengoba uphika nayi-proof walethi hayi cousin yami yabo kwasho kwacima nani ugel ke ngagcina ngamthola ngama WhatsApp ugel wavuma wathi vele bayajola yena naye okay so tshela mina girl uyamthanda uXolani kakhulu futhi so after ukuthi ubambe ngogel wambuza waphika awubangena nkinga waqhubeka nathandana so njengamanje silana uXolani uzofika na ngogel wakhe omunye so ufuna kwenzakaleni masamba la ufuna uqhubeka noXolani ufuna uXolani adapha ugel aqhubeke nawe or ufuna ukuthi uXolani ufuna ukumdampa wena aqhubeke nogel ngifuna ukumdampa aqhubeke nogel ngoba ngenza isilimo but qedwe ukuthi uyamthanda kakhulu futhi kumthanda khona ngiyamthanda mara ngeke ngivumi ukuthi ngenze isilimo manje usihlapha uyaxolisa uthina how long sithandana 1 year manje usiyaxolisa ethi ngoba uthandana nawe nje kuseyisikhathi esincane ingoba vele usethanda wena mhlawumbe besazomdampa angisho uzosho njalo ngithi makodwa mengafika esho njalo then uzothini angiyangivumi ngizothi achubeka nentombi yakhe usho
100%. My sister, wena isinqumo sakho ufuna kwenzakaleni mayifika la umjida njengoba usibizile la nahlanganela kanje ufuna kwenzakaleni egcineni ufuna ukuthi uXolani adampele usisi lo aqhubeke nawe or wena ufuna ukudampa uXolani aqhubeke nosisi? Hayi uXolani makube uye decide ukuthi ukhetha abantu between mina naye because nami ngiyamthanda so yabo ukuhlungana naye angikafuni ukuhlungana naye so mayifika la ukhetha wena ngekubena ke uzoqhubeka naye. Yeah, make it my sister. hayi shikuthi umkhethile sizohlukana akunankinga. Khona ufuna ukusho bafa? Hayi ngokubona ngikhipha ifone. Akazo nje zoyichaza ubani ku date naye. Okay, Sanele. Sanele nawe uzoyikhethela yena mayifika noma uthi wena so right? No, it's right. So right wena. Hello? Hello. Hello. Yeah. Hello. Unjani? Ngiyafika wena? Ngiyaphila. Sengifikile ngaphandle. Ngaphandle phansi so. Yeah. Yo. Okay, ngiyaphuma ke. Okay. Yeah. Ngizwa ngathi kukhuluma intombazane eqaleni. Or mhlambe background. Mhlambe angizwanga kahle. Unayo imkhuba unama tendency wena njengomuntu usube naye isikhathi eside umuntu ohluphayo mhlawumbe unethanda intombi noma awazi so the next ngiyaqala ke lokwenza. Yeah, uyaqala ngayo Sanele. Ngiyaqala ngalokho. But then after if mhlawumbe then mayifike ekhetha wena ke uzoqhubeka umthembe niqhubeke nothando lwenu. Yeah. Hayi samsocasha. So qhela nje impela sicasha. Oh Nkosi yami ngavela obala ukuthi ngimpheshana. Komele ugobeke Nkosi yami okhuluma nami. Okay, no bhekane umjida mayifika la ungajampisi ukuthi kunento ecasulile nalo mhlawumbe awusamthande or something yabo. Yes ube right nje relax and then sombuza yena ukuthi uzizwa kanjani ngothando lwenu imisile ngani nalisiza ukuthi uthini. Yabo. So wena nje vele so right ngayo. Yeah, right. Ngasi uyakuthanda ngoba nawe usuyamthanda. Hayi. Ngona uthando phela. Ngenza isilima musi. Okay, no, choice yakho inhliziyo yakho impilo yakho. Mhlawumbe futhi nakho no right yabo. Yeah, ngesisho lutho. Nange sonto. Buya ngapha. Awu bafo. Hamba nje phezulu. Yawa nisabingelelana ukubingelelana nje hakunyana or something. Right. Iqabele. Ama-camera manje uzakala manje. Cabalo yafincabele. Asicabena ngasekumangele manje ama-camera. No ama-camera wathi ngichaze ngawo phezulu ne. Ama-camera igama lami langovusi amanqele ngibuya ku Desert TV lo shooter uChris. So into enzakalayo mhlambe senza ama-vlog about abantu abathandanayo yabo ukuthi yena ke uthando phezulu khona ukuthi kusegoli or kusemakhaya or kuphuphi kuyafana uthando and then futhi alihlezi lusmooth kuba nezinkinga nana kodwa kuyalungiswa niqhubeke nibe right. Konje uthene nawo lo kunindawonye 3 months. 3 months kadesho la usisi ukuthi nina 3 months nindawonye ndushilo ukuthi niyaphuma njengamanje khona nisajoy khona. Yeah, so kunezinto ezenzile nathi njenge TV njengoba sishaye ngesurprise ukuthi vele sifike ngwalendele ibill nje le ungafika isikhokheliyo ke kwazi ngizoyikhokha. Hayi kulele vele yazi ukuthi ungayikhokha out phezulu and then kunane surprise futhi enye esikuphathele yona umamazi uyena oyikhethile so uyakwazi ukuthi usandane so sizokunikeza yona before sihlukana la manje. Ama surprise ngizange ngiphe yona la siyakhona manje wena. Yeah phela manje kodwa kumele nihambe nayo kodwa ngithi kumele nihambe nayo so kumele ithole khona la surprise yama-camera enye surprise. Surprise. Mama wethu uya-appreciate futhi ukhombisa nje uthando yabo nanokuthi ufuna ukwazi wena mfethu ukuthi uyimisele yini ngayo uyamthanda yini yabo like mhlawumbe
ungamlobola ungamshada into kanjalo yabo uyazi Musa ngihlala ngimtshela into lezo Musa manje waye kanti kumele manje siveze kuma camera ya umbuzo yazini awuthi vele nginike le surprise ngihambe sikaze sikhuluma indaba eziningi yabo awuthi vele nginike nje le surprise yenu vele ngishiye nikhululeke nani nizokwazi ukukhululeka surprise yakho mama ngizocela ukuthi ubafu umvala amehlo yabo awu kanjani sizongena kanjani la sokuvala amehlo bafu nje sithi surprise bese siyayiletha yabo ungawani okay vala ke sinquma asime kanje sime sibhekele bafu yeah uzwe yeah bafo so ubafo lo ngembizayo yena oyiphezulu engihamba nayo bese senzele usungayiboni mawufika la so sithatha shift nayo no wonder surprise yani le bafo so mama ziyakwazi uthandana hawo seshoke siyayithanda ngithi ngazongibonisa yona la siya khona kanti kunenkinga kanti nalapho hayi khulile sizosathi soyibona khona manje ngikubonela nje mhlawumbe kawo ayangifuni nokuyibona le hayi ingathi ngifuna ukungibulala nje hayi ngeke wangivala amehlo manje ngizobala ka 3 bese siyawavula 3 2 1 surprise manje umthatha aphi manje uphuma phi yamazi awumazi nyamazi makayo surprise yona le ngicela ukuyibona le kanje waye ama surprise kanje manje yenzakalani uyena uthe ama surprise so uyena usilethe osifika how many months kambe 3 months 3 months 1 year yo ngabangani kahle kahle manje umazela kuphi futhi ngimazela kuphi anowabafaka ukubuza nje waphika ngicela imic ngoba kudala ngibuza ngithi umphile sesihlangenile namhlanje yo sicela usichazele mingazi ukuthi sikanje le surprise serious surprise hayi surprise enjani mayile so bafo usisi la bafuna ukwazi ukuthi kahle kahle wena uthanda abantu inhliziyo yakhe kubani ufuna ukwazi ukuthi ngabe how long nithandana 2 years 1 year ufuna ukwazi ukuthi ngabe lo 1 year lo usahlele entweni ekhona yini noma mhlawumbe vele wena usuthile usungapha kanti nalo ufuna ukwazi ukuthi ngabe ubusuthile yini noma mhlawumbe awuthuthile usasele emumva yabo so ingakho sila usisi osibhalelile sahlangana lana then lona wathi uzoplana ukuthi uphuma nawe i-date ayikho bafo iyo le date esikuyo ngoba osisi laba bafuna ukwazi ukuthi kahle kahle wena inhliziyo yakho ikubani phakathi kwabo bobabili usisi vele like just sikuzokuhlangana manje songiveza ngoma camera like angithi ngenze slim slim kanjani uzilapha ukwenza slim angibuzanga ngiphelwa mphiko sakusokuda kusola kusoka khona ke ayikho lento ne ayikho hayi anokuthi wena mfowethu mina nje ngingayibuzela yabo ukuthi ungashiya umuntu omuhle kanje yabo and then bese uyofuna omunye umuntu akisho ukuthi my sister mhlambe ubuya ngendlela naye muhle ngendlela yakhe futhi sure yabo sure so yini le eyakwenza ukuthi wena uzoshiya lo sisi lo uzofuna omunye umuntu ngaphandle nawo sisa ngimshiya ngisisabona manje sometimes nokuhlangana nomuntu usho like njengoba ngisho ukuthi hlangana naye mall into ezinjalo kwaba indaba ukuthi mayisohlangana futhi awucabangi yini wena mawuhlangana naye ukuthi unayo umuntu ngicabanga kodwa isho sometimes so wacabanga then waqhubeka wena wayenza leyo nto ngithi ngizoyiyeka vele yabo ukuthi uzoyiyeka noma ukuthi uzomiyeka yena ngithi ngizoyiyeka lento esihlanganisile ngoba manje nami ngingasangichaza sizophela 3 months ngicabanga leyo show sizophela 3 months ukuthi ayiyeke shuthi ubu enjoy cha hayi ukuthi ngiya-enjoy ukuthi nje inkinga nje sometimes nganisho kuyadingeka ukuthi man sometimes ubone ezinye izinto ngaphandle yabo ungahlala endaweni ye-one so yabona ukuthi lokho kudinga lezi zinto ezidingayo zangaphandle sezikulidele kuphi njengamanje ngiyabona especially uma ngicommunicateanga bafu because awuzange umtshele yena endevile kamampela yazi wena uzofuna u-experience ezinye izinto or abanye abantu uyafuna ukwazi ukuthi uzizwa kanjani usisi manje ngalento loyenzile ngiyafisa ukwazi ukuthi akunyazi ukuthi ufisa ueshaka like akaphatheka kahle into ezinjalo kodwa nje siyafisa ukwazi ukuthi vele kamampela uyangithanda or kanjani yabo ngoba mise ngibona ngathi vele akangithanda nginika isikhathi so ngathi decide ukuthi vele nami singiphume kanje nobheka kwezinye indawo kodwa ngiyafisa ukwazi ukuthi uyangithanda or kanjani hayena ugayi ngisamthanda mara the way actor ngakhona akabonakalisa ukuthi yena uyangithanda so mina sengidecide ukuthi ni mabachubeke nge-relationship yabo kanjani manje kahle ngithi bolibela ubhizi naye ngizomiyeka like ngoba ngeke ngizohlala into ya 1 year ngento ya 3 months into ya 3 months ayish next mina ngithanda wena musimini mina ngisakufuni ke kanjani manje ukuthanda ngiyathanda angwenzi kanje ngcono uqhubeke nayo sanele ngeke leyo yenzi leyo le date bengiplana ke date yabona manje ngoba waphika ngithi ngakubuza
kodwa uma ungasinto serious intonyana nje yesikhathana nyana nje kahle ingane yabantu ukuthi Intonyana. into serious like hayibo mina uyazi ukuthi ngiyazivela ngawe like anyimshelanga muke indaba zokuthi manje ngithola sikuma mall into ezinjalo siphume kanje simple nawe yazi naye bhuti wami yakwazi lokho calculate amagama akho ayikabi calculate amagama akho nje ungazama uqoqa ulimi lakho angisho ukuthi ukhuluma ka but zama uqoqa because manje wena wamshela wamsukela ehambela akusiyena wasukela wena kwaze waphela 3 months waphela 3 months umenza ilimi umtshela ukuthi uyamthanda ubani wasukela omunye part wena or wena wamshela exactly wena washela yena so manje ungamtreatise ngathi manje akayiniso ekubeni kuwena uthini wena wadidiseka wamshela so manje as much as umama esekubambile la ukuthi wena nomunye umuntu but zama ukuthi uqoqa ulimi lakho naye ehlonipheke yabo because kahle umuntu obhedayo la wena hayi kabi kodwa nje wena into wrong la mase sibuka kahle kule situation le so nawe mfethu awuzame ukuthi ukhulumise njenge out ukwazi naye mfethu ukuthi okukhulumayo kungalimaza inhliziyo yakhe because egcina kosuku nayo umuntu unama feelings meshanya kuza bhuti enjalo wena mfowethu nasuri for ukukhuluma ngalendlela ongikhuluma ngayo mama ngaxolisa konke kodwa nje umuntu engimthandayo nangu mina nawe mesidlalela nje yabo mingasinto serious kodwa nje ngathemba uzokuthola uxolo enhlizweni yakho nje ungidedele nami ngikwazi ukuba nomuntu wami yabo ngaxolisa for ukhetha ama feelings kodwa nje mina nawe nje ngathi singayiceda nje namhlanje nali date sisakuyo nje singasayi sengizohamba naye umama la if uzovuma kodwa ngizimisela ukulungisa izinto mina naye ngaxolisa Yeah. Hayi mfethu kanza noma yini ibona ukuthi right for wena. Kodwa nawe angithi ubusishilo lapha before afike ubafu ukuthi wena uthe so right noma mhlawumbe ubukhohlisa thina. Yeah mina sang right as much as ugirl naye athi akasamfuni so angimazenza kanjani ngoba usenzile masoyi2 so angazi mara mina nami sang right ngaye angisamfuni so sikangaboni way ukuthi wenza kanjani naye uqhubeka kanjani ngempilo kodwa mina ngisakuthana manje waye nangoke hayi kahle ngivusa hayi kanti so kanti maka like hayi wena uthanda balala bafu uthanda ngiwathanda wethu yabo like nyabathanda mina ngifisa ukuthi ngizoyenza isithemba yabo kodwa nje yeah maka nyabathanda nje wethu hayi nyabathanda uyazi mhlawumbe bese kulunga la ngale mhlawumbe bese xola ugele nyabathanda wethu hayi nyabathanda sengicabangile manje nyabathanda wethu leyo nto into eqhamuka manje ayifika manje engcondweni nami ukuthi hayi boyithuka ngathi ngizobathatha na edating ngizohamba nabo namanje boyithu if bazovuma nakhona uzoma nabo boyithu edating straight boyithu mbona ukuthi amampela ngiyazivuma lesithembo mina ke njengendoda mina ngicela angangicount angalinge nje angicount kule to yakhe nje yesithembo ngoba mina sengi right ngayo now so right manje angithuthi nayo uyamthanda angeke ulike kanti kahle ne right nithu kwenzakalani okenze njona laba bhuti lawa manje sholo wakho wakhe kwenzakalani ubani omunye awuphinde ubani okwabani ngithi sholo wakho lo njengoba nimi ngakhona kanje angazi mina of course awungenzeka vele ufuthi vele nayo uyazithandela ungayiphiki ngabanye abantu ingawe lapha phankwakhe kwenzakalani kanti ayikho ngami mara kodwa nimjela nobabili so kwenzakalani kanti yini yenzakalayo kanti bafulana wena yazi bafu mina ngikutshela ukuthi ubukhuphuka kahle yazi ubukhuphuka kahle uza ngolayini wayimosha igcineni usubathanda bobabili eish hayi uyabhayiza kabe yazi kanjani yazi yaqala ukubona asebhayiza awu yazi bese kanje indoda yazi bese ngiyibuka nami lento ukuthi mhlawumbe sizokwazi ukumncengela yabo ngoba ngoba esexolise kanje so namfowethu unomkhobholo kahle kahle yabo unfortunately ikati ubisi namasi kahle manje inkinga ngiyabona ukuthi ngathi ayikusebenzeli le strategy oza ngaso ngoba osizi bathi bona hayi ngathi abayingene or mhlambe ngensukwini mina ngiyamgapha kuthi ngithi siyamgapha uzosikhulumela nosisi ngoba mina sengikhathele nje esinami ngisho ukuthi ukumthanda ngimthanda maka sengight sengishapha ngisamfuni awusangifuni kanjani mara uthi ngithanda yeah ukuthanda ngikuthanda mara ngisakhona ngone simiyekele ke sichubeke nawe esithu kanjani angithoya ku date naye so uchubeke ku date naye sengibona date naye ayifuneka ngcono mingihamba nawe kanjani manje sengifuna isu hayi kuyafana mina ngihambani noma ngihamba nisu sikuyafana nje ngizothola omunye ngizomthola omunye sothi nje ngikhona kanje ngithola omunye so sikuyafana manje yabo siyazifana sometimes kumele ehlise pride into engibona une pride uhlolana nawo ukuncenga
dekile amasha ungakhohlwa ukuthi wena usephutheni Kodwa ngizomncika kanjani bayenza kanje? hayi kodwa mfethu ngiya-understand mina kodwa ungakhohlwa egcina usuku wena usephutheni yabo and manje the way ubehavior ngakhona ukhombisa umuntu ongenayindaba yes ngiya-understand ukuthi nawe ufuna ukudlala leyo out leyo ukuthi hayi angincengi mina ayikho loo nto leyo mfethu ehlisa ipride yakho uncenga amathekeni mhlambe ngekwazi mhlambe ngavuma ukuthi bethandana nawe boyi-2 inkinga ukuthi manje usuwenzani indlela oyitreat ngayo le situation so zama ukwehlisa ipride mfethu uxolise ebantwini bakho uyababona imimoya iphezulu nani mhlawumbe uzokhona ukukhuluma nabo mase imimoya isiphansi but ungashawa ipride wenze lento yenza ukuthi hayi kulungile ngizomthola omunye kusho ukuthi bungene indaba na wena from the first place because wena wrong bona bekho wrong and the fact ukuthi bavumile ukuze emakhamereni which means abanabo abanye abantu bathandana nawe kuphela baloyal kuwena so wena uhlulwe yini ukuthi ube loyal uhlulwa yini ukuthi ubancenge yeke ipride mfethu uyekuthi hayi ngizomthola omunye yes baningi abantu emhlabeni but mhlawumbe ngeke uphinde umthola ufana naye mhlawumbe futhi ngeke uphinde umthola ufana naye as much as we always think ukuthi ngama options amaningi amantombazana or abafana ayikho lonto leyo umuntu omthandayo mfethu lo muntu omthandayo ahlala naye sticker naye ukuthi ufuna ufaka omunye umuntu uyahlala naye phansi umjadalela kwemama mina ngiyacabanga ukuthi ngenza ngelinye ilanga ngithanda omunye umuntu or mhlawumbe khona umuntu engihlanga mhlawumbe masuhlangane naye usiyazi ngibona usiso kanje wangichaza nani kanje iqiniso lona lokusetha free egcina ngosuku ukhulume ngoba linjalo ukuthi likuphatha kanjani uyintombazana or umjita ayi kulungile mfethu kodwa kusala mina umnembezo wami uclean lokho ngikusho ngizokuzwa bafai amagama akho bafai ahlaba khona bafai ngizoyenza kanjalo ngizothoba ngizobona ukuthi ngihlanganisa kanjani nami kodwa nje ngiqala nje ukuxolisa kini bosisi nithi ukunenza ilima ani deserve lento yenzakala manje ngomjito wrong noma ningathina ngiyeka manje hayi inkinga azobe ngekhoki izobe yimi inkinga kodwa kini ayisho ukuthi niswele nje abantu nje abazoniphatha kahle abangafani nami kodwa ngiyaxolisa nje kunenza ilimo kodwa mina ngisanithanda kodwa ngafuna ukusho kubafa hayi mina ngisafuna ukukhuluma nje ngoba uyangigwadisa mina ngimbona nje ngathi ngahlanza nje into yami nayo ayisekho okay kodwa ngafuna ukusho Shaka. sesingahamba cha ngisampela silungile mfowethu siyabo manje sinyamosha mengiceda sena wayishintsha lento futhi bafu uyazi bese ngisathi nangikhuluma ngithengizawa ngisathi nangikhulumela ke wafu kuyi1 makabafu wena usubongile uthe ubafisela inhlahla uthi bethole abanye phambili aba outside grade ufuna siqekele wena futhi awubafa wena uthe ubafisela inhlahla bethole aba outside grade yeah mingasho ukuthi manje in future to come nathi asho ukuthi yithi kodwa wena uthe yenze into niyenzayo manje aniyenzi okay nabo dog okay into ekho uma ihamba nabo okay yazi ubafonele ne ngamblock ngaqanda imblock ubafonele then khuluma bayiphendule musifoni ikhona yeah ngathi siyakhuluma nabo blocker nje mina ngiceda ukusuka ngiyasikwazi ukumvimba ayo usumushilo bafeuza bafu bekumele ngayikhuluma lokublocker ne amongamela ngikhuluma usho manje ngathi umblock shuthi ngimkhumbuzile no baba kodwa uthanda uzoyithola indlela zokuthi umthola ama-email akhona mfethu bhala ama-email enganeni fake effort sebengibone kuma camera bafu nobani aniyenzi nenza ukuthi yini singayenzi no vele mele beyemotweni ushuthi nabafuna musivele hayi lo sasifike nabo mfethu asifuni umuntu thina sifike nabo welele usithembe ngani uthi usithembe kanjeni welele hayibo wena hamba uthemba abantu ongabazi yadlala le chef ufike zeze sebhekane bese ya frame indicate vele jike nje hayi yagaga le chef no hayi akho lutho guys ngakhohlwa usubscribe abafethu Duyaza Brothers akhona ama episode lapha ikhona eshandisi yoke ikhona Duyaza TV. Friends, reminding you that Jameson is sharing his Forex market software for free. So don't waste time if you want to start earning from Forex. Put the link in the description and pinned comment. Follow Jameson instructions and grab the software. Good luck. Subscribe abafethu Facebook. Ita nibe ama member yonke into. Abafethu. Yes khona lapha ku Duyaza Brothers guys. Bathi hita popa, hita umelela, hita fika. Failure is not an option. Yebo. Langanomzuzu, welcome to Duyaza TV, another episode of Young Cholela Mdarama, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, Sentumela.
haleluya. Sinibingelele bafowethu siyiDukaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Isokuhlolo lo. Surprise lo ngiphathele yona. Webusi lophela unyaka. Ayikho so. Noma ngingamshaya. Hayi noma ngingamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyangithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzisandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. Kahle. Yasina ni athi ngiyazi.